Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Zeyishuka imbodla kweleka Adams. Icijwe ngamakhono eyasimzumbe kanti iDA ithi lahlekele ngokushona kwephini lemeya. Nina bakambombosho omnyama indaba ze1KZN TV zifunde uphila nokaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonana. Umbuso udlalela inkantolo emfanekiso eqoshiwe benzwa umholi weqembu leNational Coloured Congress uFaidel Adams ngesikhathi sekuphumeka incwadi yokumbopha kanti komunye umfanekiso uzwakala edelela kithimba lePKTT ebokuyona bekade imthungatha. Lokhu kwenzeka enkantolo esifunda kePinetown eThekwini KwaZulu-Natal namuhla ngenkathi kuqhubeka ukulalela kwesicelo sakhe sebail. This is the apartheid smear campaign because these are apartheid operatives. Remember, these people serve the clerk. They know how to do it. But I'm not afraid. Let them come. Tomorrow morning we'll be in court. We trust that the judge will make the right ruling and we will take it from there. Let me make it clear. I intend to have my day in court. They are charging me. I'm not running away from that. What we are disputing is this proper? Lena ngenye yamavideo umbuso oyidlalile enkantolo ngesikhathi ufunda istatimende saloyo oyilungu labaphenyi bePKTT nokuyena futhi bephenya ukuthi Adams wayefika kanjani nini eWestville ukuyovashila izinkabi ezibhekene nokubulawa kaSindiso Magaqa owayengunobhala jikelele we-ANC Youth League. Kumaphuzu umbuso owabekile okuvimbela ukuthi Adams athole ibail, umbuso uthi Adams uvele waxambukela waphazamisa nobufakazi ngesikhathi icala selisophenyweni olubucayi. Bathi lokho kuukudelela nokucekela phansi uphenyo, ngakho uma etetelwa uzombandakanyeka ekuthuseni ofakazi nokucekela phansi ubufakazi obusemqoka. Elinye lamaphuzu bamthatha njengomuntu odelela umbuso ngoba bethi ubekade enza isithengamza bezindaba edelela amaphoyisa. Kuzona istatimende babesephinda ukuthi ukudelela kwamaphoyisa eminye imuca bekade eyisho ukuthi uma nifuna ukungibamba nizongithatha la. Bathi lokho bekukukhombisa ungayihloniphi inkantolo kanye namaphoyisa. Okunye ukuvezile futhi umbuso ukuthi uma nededelwa amaphoyisa azobhekana nobunye ubunzima futhi ekumlandeleleni ngenxa yokuthi ukowacashela incwadi yokuboshwa kwakhe. Umbuso okunye kuvezile uthi Adams wasebenzisa isikhundla sakhe sokuba yilungu lePhalamende ukungena ngokungemthetho ejele waphula neminye imigomo yasemajele. Bathe eminye imigomo ayiphulile uxoxa neziboshwa, wangena futhi waxoxa neziboshwa ezithinteka odabeni olubucayi. Umbuso uthi ukuphula kwakhe imithetho yasemajele wanqaba ukushiya amaselula akhe ngaphandle waphinde waqopha amavidiyo ngaphakathi ejele okuyinto ebeka uphenyo lwamaphoyisa engozini. Paragraph 28. My commander informed me that she was contacted by the applicant's attorney, again Mr. Shahil Skuda, who requested to facilitate the applicant's handing over at Cape Town Central Police Station on Monday the 4th of May 2026 at 10, which was agreed upon. My commander informed me that he told the applicant's attorney that the team will continue tracing the applicant in addresses linked to his profile. Paragraph 29. On the 4th of May 2026, the team continued tracing Mr. Adams at two further addresses he once lived in. However, he was not found. After the search, I later noticed that applicant went on social media again and indicated that he is aware that the PKTT is continuing looking for him and he wants to give an update. I attach video clip as SM Part 1 and Part 2. With the leave of the court, Your Worship, may I request that these clips be played before I proceed with the affidavit. Ithimba labameli baka Adams liyachitha konke lokho kanti naye umsola uyawaphika amacala abekwa wona. Ukuqhubeka kokulalela kwesicelo sebail ka Adams kuzoqhubeka ngoLwesihlanu
kwinkatelo ofanayo kulona leli sonto. uTebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngisenkantolo yesifunda ePinetown. Ithole ingqayizivele yethuba intsha kwad 14 ngaphansi kamasipala waseMzumbe ihlomiswa ngamakhona ahlukene. Lolu hlelo lwenziwe yiqembu leMK Party ngemuva kokubona isibalo esiphezulu sentsha ehlele emakhaya engasebenzi. Olilungu leMK Party uZamani Nzama uthi ke sinzima ke isimo esibhekene nentsha yasemakhaya ngakho lolu hlelo luzoletha umehluko omkhulu ukuthuthukisa impilo yentsha. Iqembu le-MKP eMzumbe lethula uhlelo lokuthuthukisa intsha ehlele emakhaya engasebenzi beyihlomisa ngamakhono ehlukene. Lolu hlelo lwethulwe ku-Ward 14 ngaphansi kwamasipala uMzumbe kwaHlongwe eMthwalume. Ilunga laleli qembu uZamani Nzama uthi lolu uhlelo abaluthunywe umholi waleli qembu ukuthi balekelele emphakathini esemakhaya. Sibe sizithatha ke emva komyalelo kababa ukuthi asihambe siyolekelela umphakathi esisuka kuyona. Sase senza uhlelo la sizoqeqesha khona abafundi. Kakhulukazi ke laba esibaqeqesha nje ulusha oleminyaka kusukela kweminyaka u18 kuya phezulu. Asinayo ke limit siyasibeze nje mangabe sibiza umphakathi ukuthi wonke umuntu ozikholela ubona ukuthi usakholela ukuthi angakwazi ukusebenza siyaye simsize simlekelele ngama skills ukuthi akwazi ukuthi kube khona ukuphathekayo. Uthi phakathi kwamakhono ababahlomisa ngawo kuba lwecomputer onogada izincwadi zokushayela nokunye. Sifundisa abafundi manje ukuthi bathole izincwadi zokushayela. La beqeqeshwa khona kunothisha la obaqeqeshayo esimlandile ukuthi akeze la asenzelele lama class azohambela ke uMzumbe wonke njengoba sila kwa 14 sizohamba wonke lama ward awu20 aseMzumbe sihambe sishumayela ivangeli likaMsholozi lokuthi siqeqeshe abantwana abahlele emakhaya. Baqeqeshwa ke kuthuba lokwazi ukushayela baphinde baqeqeshwe kwezokugada onogada uhlelo lonogada baphinde baqeqesheke kube khona icomputer kuzoba khona icomputer isizinda secomputer la bazofundiswa khona ukuthi balekelele ukwenza ama CV. Uthi lokhu kuvuleleke kuona wonke umuntu omusha ngisho kungathi uqhamuka kiphi inhlangano. Usha ke usinalo yilona lonke alinamgama ukuthi kulephi iqembu asithathi ngokweqembu kepha sithatha nje lonke amalungu omphakathi olusha olingasebenzi njengoba sibonile ukuthi uma kuvezwa ngokwama statistics izinga labafundi lolusha olingasebenzi lwenyuke kakhulu. Inkosi yesizwe sakwaHlongwe eMzumbe ithi lithakaselo lolu hlelo luzofukula intsha. Ngilithakasela kakhulu luzosiza kakhulu intsha yasemakhaya kakhulu ayisebenzi imisebenzi ayikho ngakho ke lo hlelo abaza nalo umnumzane wendawo uNzama igama kuZamani lokuthi asizintsha ngama license nama learners ukuze bakwazi ukuthi badlule phambili bakwazi ukuthola imisebenzi ngoba isikhathi samanje uma ungenayo license umatric ungenawo kukhona ukuthola umsebenzi. Ube sehlaba ikhwelo nakwabanye osomabhizinisi ukuthi balethe izinhlelo ezikanje kulomphakathi. Lesiqale sikanje so vula amanye amathuba nabanye osomabhizinisi abakhona endaweni bakwazi ukulekelela nabangekho endaweni nje aba abroad bakwazi ukusondela. Intsha ehlomule ngamakhono ithi lijabulele leli thuba. Lokho kusisiza kakhulu because ivele sibantu abahlele emakhaya abangasebenzi besingenayo nemali mhlawumbe ukuthi sihambe sisizozama sizenzele mhlawumbe kube khona eso besikuphethe esandleni ngoba besambe sinqonqoza sambe sicela umsebenzi. Ngokungasebenzi nje kuthe mangabefika ubabugcugcwa wafika wasifazela leli thuba elizingqaye sabe sisithakasela kakhulu sasukuma ngoba phela sabantu abahlala emakhaya most abanye bethu abatholi kwaleso sibonelelo sika 350. Lumbiko belwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume kwaHlongwe. Ukushona kwephini lemeya kumasipala uMhlathuze uChristo Bota kushiyeke izinhliziyo zabaningi zidangele futhi zibhlungu njengoba imiyalezo yenduduzi lokhu ingenile. Umholi weDA kwaZulu Natal uSthembiso Ngema uthi balahlelwe kakhulu ngumholi bezinikele kusebenzelena abantu baseMhlathuze futhi ubehlelele ukungenela kwesikhundleni sobumeya okhethwe nohulumeni wasekhaya oluzayo. Sisesikhuluke namanje isililo ngokudlula emhlabeni kwalo ubeyilisekela lemeya kumasipala uMhlathuze uChristo Bota. uBotha ushona-ke ngemuva kokugula esikhashana ngemuva kokungeniswa esibhedlela ngesonto ledlule nokwenzeke wangwakazi ukuya engqungqutheleni isifundazwe ye-DA ebibanjele eThekwini ngomgqibelo odlule. uBotha-ke ube yiphini lemeya kusukela ngonyaka u-2023 futhi-ke ube yingxenye kahulumeni wobumbano kulo masipala. uMasipala uMhlathuze
umchaze njengomuntu obezinikele futhi esebenza ngokuqotho nokwethembeka ekusizeni ke izakhamuzi zalomasipala. uBotha ubeke yikhansela kuWard 2 kulomasipala ngaphambi kokuba ke akhushulelwe esikhundleni sokuba ke isekela lemeya eMhlathuze. Umholi weDA esifundazweni KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema uthi ke iDA ilahlekelwe hayi kuphela isekela lemeya kodwa ngomholi ovelele kanye nesisebenzi sabantu futhi ke ubesekhethiwe ukuzomela iqembu njengemeya okhethene lohulumeni basekhaya oluzayo. Zisamazwe enduduzo emndenini kaChris Botha okade eUdeputy Mayor kumkhandlu waseMhlathuze. Akulahlekelwanga nje kuphela umndeni kaBotha noma umasipala waseMhlathuze kodwa kulahlekelwe iKwaZulu-Natal yonke ngenxa yokuthi ube umholi onamava futhi ewuthanda umphakathi ewusebenzela. Ungema uthi uBotha uzokhunjulwa ngokuzinikela kwakhe ekusebenzeleni abantu baseMhlathuze kanye neqembu leDA. Ubemile esikhundleni sokuthi uzongena ukuba umeya ngoba inhloso yakhe bekuwukuthi indawo yaseMhlathuze ayithuthukise kanye nendawo eziyakhele ezisemakhaya. The DA has lost not only a deputy mayor but an outstanding leader and a servant of the people. He will forever be remembered for his commitment to serving the people of Mhlathuze and the DA. We mourn with his family and loved ones during this difficult time. Umngcwabo kanye namalungiselelo okugcina kulindele ukuba amenyezelwe ngumndeni maduze. Ezindabeni ze1KZN TV nginguSamgeliswe Ngqulunga ngeSerretos Bay. Ake sithishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Zeyishuka imbodla kweleka Adams. Icijwe ngamakhono eyasemzumbe kanti iDA ithi lahlekele ngokushona kwephini lemeya. Luzohlomisa nabadayisa emarenki uhlelo lwemboni ezokuthutha ngamatekisi KwaZulu-Natal eSantaco. Lokhu kudalelwe uhlalo lemboni uBoyzondi ngemuva kokusayinda isivumelwano sokusebenzisana nabeBig 5 Foods ezohlinzeka ngamacontainer kanjalo nezinhlobo ezahlukene zemikhiqizo emarenki. Ukwanda kwesibalo sabangasebenzi nokwenza iningi lemndeni lithwale kanzima ukuziphilisa ngenxa yokumbeqolo kokudla ngezinye izinto ezitholele ekuthena bemboni ezokuthutha ngamatekisi KwaZulu-Natal basayine isivumelwano sokusebenzisana nabenkampani ekhiqiza ukudla okwahlukane iBig 5 Foods. Well, this is almost a third of the price of retailers and wholesalers. So we can feed people a meal for less than R1 a day, or up to R3.50. We can feed someone 3 meals a day. And we saw the prices that we were manufacturing for, what the price on the shelf, and the millions of people starving, up to 8 million people a day. So that's why we started this business. I know that Santaco moves around 12 to 15 million people a day. So if we can reach more people and help more, well, that's why we're here. Kuvele ukuthi sekuneminyaka lesivumelwano sidingidwa abemboni baqinisekise osomabhizinisi abahweba ezikhumulweni zamatekisi ukuthi lolu hlelo angeke libaphazamise kepha luzobalekelela nabo. Njengoba bethe bafuna ukuthi basebenzisane nathi kuyaziwa ukuthi thina indawo eningi esicontrolayo sema-taxi rank so ke kuzoba khona ama-container azoba sema-taxi rank kunomama basema-taxi rank abadayisayo esizothi-ke konke lokudla sifisa ukuthi bakudayise ema-taxi rank ofuna i-container kuzoba kuyena ukuthi ufuna i-container abafuna ukudayisa njengoba bedayisa njena bazoqhubeka bathenga ukudla ngemali echip. Lokho kusho ukuthi njengoba bezokuthenga ngemali echip-ke nomuntu ozokudla uzokuthola ngemali echip. Ngalesivumelwano amatekisi iwona azosabalalisa lemikhiqizo ezikhumulweni zamatekisi ezahlukene kanti kukhuthazwe abanikazi bamatekisi ukuba ke babe ingxenye yalokho. Sifuna ukuthi kuwo wonke ama-taxi rank la nje kunetekisi khona ekuthiwa i-taxi rank sithi ithuba lokuthi i-taxi industry ingagcini ukuthi yakhe imali ngabagibeli ayakhe imali nangokudla. So kuwo wonke ama-taxi rank akhona eSouth Africa eKZN sithi nanti ithuba. Ezindabeni ze1KZN TV kube uNtombi khona Mvubungi seThekwini.
Umasipala waseMshwathi KwaZulu-Natal usabhekene nenselelo enkulu yabantu abakhaka ezindaweni ezingafanele nokugcina kudala kumonakalo omkhulu njengoba kwadlula abantu emhlabeni ngenxa yekhukhula ezinamandla kule ndawo. Lo masipala uthi uzoqinisekisa ukuthi ubeka eqhulwini nodaba lokulungisa kwengqalasizinda yemigwaqo yasemakhaya. Indawo yaseMshwathi ingenye yezindawo esike yahlaselwa izikhukhula nezashiya kunomonakalo omkhulu kwaphinde kwadlula nabantu emhlabeni. Imeya lomasipala uMandla Zondi uzokalisa ukukhathazeka ngalokhu njengoba beveza ukuthi bazoba nezinhlelo ezizobhekana nezinhlekelele nokuqwashisa umphakathi. Okubaleka kakhulu ngenxa yokushintsha kwesimo sezulu. Uma sinemhlangano enje enye yezinto esiqhakambisayo esibeka phezulu ukuthi abantu izinto abazenzayo nendlela abaphila ngayo nendlela abakha ngayo imizi abasibheke isimo ukuthi uma kushintsha izulu ngeke inbe limali. Senze isibonelo nje ngenhlekelele embane eke yasifica lapha kaWard 2 eNyuhanov ngomhla ka23 kuNovember. Leyo nhlekelele uma ubuka abantu abalimala nabalahlekelwa impilo mawubheka kahle babehlele endaweni okungafanele ngabe bahleli kuyona ngenxa yokuthi indawo zokuhlala ke azikho kahle kubantu bakithi bagcina abantu bakithi mabebona indawo nje bese beyakha koshilo ukuthi ibudget yethu ibancane kodwa sinomnyango wezinhlekelele okuthiwa idisaster nakuba sifake imali encane khona sisuke senzela ukuthi lokho okuncane okubambisa okwesikhashana ngoba idisaster umsebenzi we-national ne-province kodwa ke kuthiwa nathi njengomasipala abancane kufanele sibhekelele ukuthi senze njani. Uzondi uthi njengoba bethule intuthuko edidiyelwe emphakathini wakwaSwayimane bafuna ukuzwa izikhalo zomphakathi kanti ngokwabo kuseqhulwini ukulungiswa nemigwaqo engenela emakhaya. Dinake njengomasipala omncane siya coordinator zonke izidingo zomphakathi sizifake eminyangweni ephelele kodwa ke nje ikakhulukazi ke thina ke njengomasipala seMshwathi abantu baseMshwathi okuningane sebenakho kodwa into esisalele emumva kakhulu ngayo ile migaqo emincane engenela emakhaya endaweni zethu nizobona mase silithula uhlelo lethu imali eningane siyifake ngalapho ngoba sibone ukuthi isidingo esikhulu silapho ukuthi umphakathi ukuze ukwazi ukusonda emathubeni omsebenzi kufanele ube nayo indawo ukuthi kuyahambeka kufikeke emathubeni omsebenzi. Amalungu omphakathi azokalisa ukujabula ngokuhambela kwemeya kule ndawo njengoba beveze ukuthi izinto eziningi abakhala ngazo izindlu kanjalo nokwakhela inxongathela isitolo endaweni. Ababumeya kulomhlangano wakhe nomphakathi wangakithi sithasela kakhulu kokuqala ekumele sikusho futhi kusinika ithemba ke lokuthi nezinkinga umphakathi obhekene nazo cishe namhlanje sizozwa ixazululo zazo. Sibala ke inkinga ezifana nemigwaqo noma siqonda ukuthi akuyona yonke imigwaqo esetshenzwa umasipala wethu walokale eminye ingeka transport. Ithemba liphelele ukuthi nathi njengomphakathi wala kaSwayimane etsheni ngelinye ilanga bosakhela nje nemole lawo khalweni lethu ngoba masibheka igodi eziningi sezinawo amamole intuthuko siyibona yaphambili kodwa la kaSwayimane siyibona sasele siyacela ukuthi iziphathimandla zisikhumbule ngelinye ilanga okuningi ngizothi sinako ngoba iJackpan umshini kaShukela la eduze kwethu ususikwazi ukusixhasa kakhulu salima imoba basigencela imoba zethu kube khona esikuthola esikudlayo. Umphakathi wakwaSwayimane ubuphume kobuningi bawo ukuzokwethula isidingo zawo phambi kwemeya. Ezindabeni z1 KZN TV bikuthabani maphumulo kwaSwayimane. Umasipala waseNdini enhlanele kaMthani unikelele ngeinsiza kusebenza kwimfelandawonye kanye nosomabhizinisi abasafufusa ngaphansi kaWard 6 emcimbini obubanjeleke esigcawini Community Hall. Umeya lomasipala Wilson Ntshangase uthi lokhu bakwenza ngaphansi kohlelo lokuthuthukisa umnotho ezindaweni zasemakhaya. Uhlomule osomabhizinisi abasafufusa kanye nemfelandawonye ngesikhathi umasipala waseNdini uzobuyekeza intuthuko edidiyelwe emphakathini wakuWard 6 ngaphansi kwalomasipala. Umeya lomasipala Wilson Ntshangase uthi lokhu bakwenza ngaphansi kohlelo lokuthuthukisa umnotho ezindaweni zasemakhaya. Ukuze masike izinhlangano iziphathi sinikeze impahla ethekwe lapha sikwazi ukuthi silandelele
ngoba kusiza ukuthi i-cooperative kanti uthola ukuthi unikeza abantu abawuthele amabhodo amabili nesitokoni. uNtshangase uthi umphakathi awuphumela obala uma usola ukwenzelela kulolu hlelo. Masikeza ngehlangano bakuthi asivelile sifunda impahla siyafunda nabanikazi ukuze nina ikhona mawukhansela ukhumana banabona imsebenzi usenamalamba uma ibhalisa usipali bakhe bodwa nisho ukuthi hayi usipali bakhe lapho uma ibhale umndeni wakhe nisho ukuthi hayi Umeya uthi lolu hlelo luzohlomulisa labo abadinga ukulekelelwa. Sifana uthisha lokho abantwana babiza bawubona induna abantu ba imemeze kakhulu ngoba induna seziyabona lapho sifuna abantu abangaholi la ukuze uma bengekade yabo bejayisa ukubaqalileyo bekhona umafakekele. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Asiphinde sithi shalele itolo nenebesilo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nenebesilo kwindaba ze1 KZN TV. Nazo ke zona sithi izo ezihamba phambili namuhla. Zeyishuka imbodla kweleka Adams. Icijwe ngamakhono eyasemzumbe kanti iDA ithi lahlekele ngokushona kwephini lemeya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Randa kuleli ngu-16.46 kwidola laseMelika libe ngu-22.26 kupondo waseBrithani libe ngu-19.27 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$4,701.83 i-ounce bese kuthi intengo engahluziwe yona ube ngu-$107.77 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi esididini primary eMadadeni eNewcastle endlela kaMthani uPhumlani Ngobese uthi kusemqoko ukuba abafundi banikezwe ithuba lokudlala imidlalo eyahlukene ngoba lokho kuyingxenye yokulolonga nemizimba yabo kuphinde futhi ke kuthibe nentshe empilweni yobugebengu uma ngabe siphumile esikoleni. Ukusho lokhu ngesikhathi ke kuqhubeka imidlalo eyahlukene okubalwa kuyona kuyibhola lomnqakiswano kanjalo neleka nobhutshuzwayo eMadadeni. Uthishamkhulu wesikole samabanga aphansi esididini eMadadeni uPhumlani Ngobese uthi lokhu kungaba ingxenye yokuthi kuphilisa izingane emqondweni kanye nasemzimbeni. Lemidlalo ekhona njengamanje la esikoleni la abantwana benika khona ithuba lokuba participate bathola ithuba lokubangenelele ama tournaments. Le tournament lena ibi kakhulu kazibi bhekiswe ebholeni. Ibhola ibhola lezinyawo kanye nebhola lemnqakiswano. Abantwana bebe practice all along sonke lesikhathi bebenikwe isikhathi sokuba lungiselele ukuthi bazodlala imidlalo yale tournament. Kusetshenziswa kakhulu lungiselelo lomdlalo. Inhloso yale midlalo le siyabuka la ukuthi abantwana bethu masihlaziya imiphumela yabo emaklasini khona abantwana aba-authority ngempela abatholi lutho emaklasini uncane abakutholayo kodwa uma bephuma baya emagroundini ilapho ethola khona ithuba leli thuba leli sinika bonke abantwana ithuba hayi kube ithuba lokufunda kuphela. Uqhube ngokuthi ukuzibandakanya emidlalweni eyahlukene kwalaba kungumthelelo omuhle nasekusaseni labo. Kodwa kube ithuba lezemidlalo basazi ukuthi phela ke impilo yonke yomqondo womntwana try a healthy mind is in a healthy body. Impilo yomntwana impilo yomntwana yonke yokudlala iyamsiza ukuthi umzimba wakhe ukwazi ukuthi ukhululeke uzokwazi ukungena nezifundo kalula ekhanda. Ingakho ke singethele imidlalo le sibe nenhlanhla ke futhi ukuthola isikolo sethu lo ongucoach okuyena ke ubalekelela abantwana bethu naseyifundweni lezi ama life skills yena obalekelela lapha emagroundini makusikhathi ka physical
abalolongeka abacije labantwana bacijekile ke manje labantwana uyabona njengamanje nje bangadlala noma ngayisiphi isikole basihlule. Kanti usihlalo we-Amajuba Sport Confederation uHappy Mdlalose uthi umsebenzi wabo ukuhlola ukuba ingane zindlala ngendlela efanele yini. Indlela esisebenzisana nayo nezikolo ezikolweni kunama structures akhona that asebenza ngezemidlalo ezikolweni. Then ukusebenzisana kwethu ukuthi thina the time ingane seqedile ukudlala esikoleni ziyaphuma ziyodlala kwi-community sezodlala ngaphansi kwama-federation. That's where uSport Confederation come in. Mase kungaphandle kwe-community uSport Confederation ke usengena lapho to assist ama-federation to make sure ukuthi ama-federation wonke are in good standing with izinto ey'dingekayo. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze-1KZN TV ngisemadadeni eNewcastle. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Yiyani nabakaqamba lenkomo zelahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile